Wensizwa, wensizwa, naxwayo nothi nothabe sibhizi silwa nezitha zethu lephesha kumanje akekho yedwa wethu kibo. Qoqela uNkanyezi ingubo zakhe nezakho. Siyahamba kule ndawo namhlanje ntambama. Mhlawumbe kokugcina ngimbone cause ngiyahamba namhlanje ntambama. Uyaphi? Oh, hayibo. Hayi, umyeke lo. Uyazi ukuthola ku next time. Ngibona umphefumulo uhlukana nenyama. Nowenzani? Siyomlanda. Anginizwa. Hey, I've been telling them go number one, umfana omncane uyokhala ngaphansi. Habe, habe, oh, habe, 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 oh, habe, habe. Cishe. Cishe. Asende ngapha bafo. Nasilumana indlebe kancane. Ngijabule uma sekubona lokho bafo. Vele nesikhathi sesidliwe yinja kuyimanje nje sikhuluma. Ya, into engishoyo la bafo, ngithi sekuyisikhathi sokuthi soqale soqede lo msebenzi. Balele, abalele, umsebenzi kumele wenzeke. Singaze siyidonsele amanzi ngomsele. Kuwukwabani nje ukuthi kube khona olala ebaliwe. Bafonela indaba zezwe, umtshele ukuthi sekuyisikhathi somsebenzi, aphathe amathuluzi afanele. Sho. Sekunjalo ndoda. Amathuluzi waphethe. Konke kume ngomumo. Sikhuluma nje ngisendleleni eza lapho. Hayi, kube njalo ndoda. Naniyazi ke, ngiyindoda eningayithemba. Maketsho. Ndaba zezwe. Cishe. Ndaba zezwe. Senjalo madoda. Sekuyisikhathi madoda. Ndaba zezwe. Usilungisile isiqumo. Ya bafo, ngasikhohlwa kanjani? Phela kulo msebenzi sibalulekile. Kwakuhle. Asibe nendlela madoda. Size. Owegcobo. Okay, avale ingoma, avale ingoma, avale ingoma. Ivale ingoma. Kilikithi. Eh madoda. So isikhathi manje sokuthi sohlasela lapha kwaNgcobo. Esibomane bafu. Uphutha umlando isikhoma esigcwele ikhala. Shale isikhathi lesi nje. Bese manje Bona kanjalo. Abashwe. Yabona-ke sisele sashesha siphuma umsebenzi ngoba usithothela amazwi omsebenzi. Ngoba kusakhulunywa kakhulu uma sekunje madoda. Sihlele phambi komsebenzi. Wo madoda. Ngingitshela ukuthi sokuqula lesidumbu sihambe nasemva kwezindlu zabantu. Kanti ikuphi le moto le kumele silande sifake phakathi lesidumbu lesi? Lalela wena mzizwe. Ulanda imoto kufana nokuthi siletha omunye umuntu okuzomele sigcinele yona le mfihlo le. Ya. And mina ngeke ngiyimelele yona. Ngeke. Phela madoda le nto ilula. Uma ukuthi khona osibonayo, okusho ukuthi usebenza ubusuku bonke ngoba naye kuzomele simbulale. Asinyakazeni madoda, sinyakaze, sinyakaze. Yabo namhlanje bakithi 16 yami lokudlala kuyobona. Yofika. Madoda. Kanti kuphumani? Sinini hambile? Akumele ngabe uyabuya manje. Yazi Sibomani uyazi sobe sihanela la. Cabanga usendlele nje manje. Manje manje iqale ngicika le nto yakhe. Sibomani. Nisi kulindile wena. Ukuthi iphelele la. Hawu. Awusona. Abahle sukaneni madoda. Asibonge mfethu. Kade ngihlala Kade mfethu. Umuntu ekhala ngeshwe. Konke kuphelele la. Konke kuphelele la madoda. Futhi ziyakhala. Mfana bakithi. Abashwa. Because nangu sibhumana ufile nekhanda njengamanje. Sesikhathi manje ukuthi la siyakhona sitshakasana sitshakwenje sitshakakade sitshakasana nje ashiyi lutho. Simnandi sona, simnandi madoda. Siyoyilanda-ke le nkabi madoda. Noma kanjani. Mgilikithi, into engiyifunayo mina lana-ke ukuthi silande isosha ngoba manje umoya wami awukhululekile ngoba engekho la ekhaya. Yabona noma kunjalo-ke bafo. Kodwa sifune maphutha la. Masifika khona laphaya koqhuma inhlabane ezinye zofekethe. Ngishubulo kasane. Asimuntu. Ngizwa madoda. Ayazwakala. Sebalikhulu thina sibhenge thina siyona insangu thina. Siwalanda la madoda amathemba sakhona wemadoda. Bo sibalikhulu. Sibakhulu. Ayasaba magwala. Dubula dubula. Dubula dubula. Sifane ngaphandle. Iqolo lendoda. Yeah, ngeke ngokukhuluma wemadoda kuyasetshenzwa la. Ngakhuluma ngoba usebenza nobhuti omdala. Hey. Yebo ubani ongifunela amadoda ameni kancane. Hello? Ubani ongikhuluma naye? Hello? Ubani ongikhuluma naye? Fuck! Fuck. Hello? Madoda. Qeda ungena ikhona la njengamanje. Uthi lo muntu lo la sakhona labantu abasekho. Baqoqe wonke umthwalo abasekho. Thanda dlala. Fuck! Thanda dlala. Ngadlala Ubafo wenziwe njani? Hayi bo. Sekho right emoyeni. Sekho right emoyeni. Abafethu sosha. Sosha bafethu. Sewenza kanjani sithole sosha? Okasosha Dlamini wena langa libalele Mlangeni uzusikhonzele kubafowenu abahamba ngesandla sethu. Uzobatshele ukuthi samele thina sengongco. Uzusisizeke wendoda ulandele abafowenu ngamunye ngamunye. Yabuzizwa alungisa isiqongo. Hayi madoda kube kusabhekwa-ke emuva uma sekunje. Hasan. Unenganela lesitalatini nkosi uzube nazo. Abanye bathembele ephimbeni uzube nabo. Abanye wabaphuca abazali uzube nabo. Uzube nami futhi nkosi uzube nathi. Matata. Ngishoni. Manje manicabanga uDlamini bazomthola lofana lo simngcwabisa. Hayi angiboni. Nami angiboni. Hhayi-ke wensizwa. Iyona ndawo esofihla kuyona ikhanda-ke le. And angiboni noDlamini bayayazi le ndawo. Ake zwakala mageja. Sesibonga ukuthi nje sifike nontandokazi bephephile. Kahle kahle nishoni madoda. La solanda amandla noma socasha. Okubalulekile nje madoda manje ukuthi siphephile. Noma ngathiwa solanda amandla, lokho kumele sikwenze ngokucophelela ngoba usibiza wena akazwani nobugebengu. Maze athole imvuthu encane, thina solala emaqeleni. Ucabanga nje mageja uSkwiza uzokwazi ukusamukela njengabafowenu. Hhayi-ke lokho sengiyokuzwa ngaye. Ukhumbule phela, imina okhomba indlela. Ukuhamba kwami okwesikhashana akawashintshi neze lawo maqiniso. Oh manje ufika nini uSkwiza? Ngicathe iy'khathi zakhe lezi zokubuya. Uphumaphi? Hayi, ngisakhuluma ukudlala nabangani bami. Sinabangani safika wena. Okay. Emnyama wo seyabulalana yodwa isizwe Letha baba letha. Malume sodlala ibhola. Nami solokhu ufikile umfisi nje nebhola. Uyazula one way mshanami. Malume. Eish hayi. Niyaphila kodwa makhelwane. Siyaphila nathi wemakhi kuyancengeka. Umshana wena. Hey hamba hamba boy. Sheshe ubuye yazi. Awunangu athi. Uyaphila Nkanyiso? Yebo anti. Sukhule kanjena uyaphi pho? Sawudlala ibhola. Oh, okay, ngizokubona uma ubuya. Sanibonani. Yebo mama. Ngiyaphila njani? Hayi wensizwa, aningipheni isikhathi esincane la nomama. Funani la kwami wena? Ulethwa yini la kwami? Suvele utheleke nje wena la ekhaya. Awu ehlisa umoya Luthando. Bazothini nje abafowethu ney'ngane sesixabana. And ngicela sikhulume kahle ngokuthula bandla. Manje usabetha lobugebengu bakho. Uzobuyeka nini? Hayi, sengishintshile mina Luthando. And ngisabenza ubugebengu. Mina ngiyikholwa yakho lento ongitshela yona. Ngicathu njengoba nila wena nabafowenu nenzile ubugebengu. Phela nivamisile ukuvasha wena nabafowenu. Kahle kahle bengenzela iy'ngane ukuthi y'shawe umoya. Bengifuna futhi nabafowethu bejwayelane noskwiza wabo. And mina sengiyindoda eshintshile. Sithembe ukuthi usuyindoda eshintshile ngoba mina ngiyifuni iy'nkinga la. Bengihleli kahle ungekho la. Kanti-ke khululeka mina ngeke kuphule umoya. Hhayi ngiyakuzwa. Uphi intandokazi wena? Ntandokazi uthenge esitolo kodwa ngicathi uyabuya manje. Ah, ayi okay, asingenele endlini-ke. Asangifasele isikhwama. Kunzima kulo mhlaba hayi kunameva kuyahlaba kuqa phansi ukhuleke noma kunzima kanjani ungapheli amandla noma kumnyama kuye sekhanye sibeke ithemba kumdali ngoba nguyona olwazi ngempilo etha baba etha baba siyakhuleka kuwe ngonyama. Washo-ke mngani ukuthi beniyikhiphile anisangibizi. Hawu, oh angithi uyazi ukuthi wena njani esifika kini uhlezi ungekho, uhlezi ubhizi. Hayi bo phela lwangazisa early Tom ukuthi kuyahanjwa ukuze nami ngizokwazi ukufana njengogeli. Awusasho ngani usephinde wabuya. Usho bani? Oh, uMagetha. Washo-ke mngani ukuthi nje wena usuvele wakhetha umxolela after yonke into akwenze yona, iy'nkinga wayekulethela zona. Hayi bo Annelise, cela singakhulumi ngaye nje kanjalo please. UMagetha ungithembise ukuthi uzoshintsha, kuyindoda esishintshile phela manje. And futhi ngizomnika lelo thuba lelo, khona ngizokuthi useshintshile yini. Hayi okay phela nami bengiyibuzela nje. Kodwa-ke Chomi emva kweminyaka emingaka usekhetha ukubuya nje wena wabona ukuthi khona ukushaya amanzi. Annelise aqinisele wena. Please ngicela siyokhuluma ngoMagetha. Okay-ke Chomi ngeke ngiphinde ngikhulume ngaye ngiyaxolisa. Siyeke le ndaba. Onengane lale estaladini nkosi uzube nazo. Abanye bathembele ephimbeni uzube. Oya madoda, umuntu akasayazi le ndawo le. Sekuningi kwashintsha. Enyangeni embili kwangathi unyaka wonke. Khona uqinisile mfowethu, kodwa nje sekhaya manje. Ya ne. Umgilisi evele oyinweba ngempela le ndlu. Ngangithi uyadlala. Kodwa ke madoda nibone nikhumbule ukuthi la sizeleni. Akuzelanga ukuzojabula la. Sizosolva nje iy'nkinga. Yebo iqinisile mfethu. Yabo kule ndawo le sebe khona ukukhanda ukugedla kwamazinyo. Yeah. Kunabantu nje bashabalala sekuyintuthwane nje. Kuba khona ngenzasi noma phezulu. Nakunjena madoda. Aqhuma inhlamba nezinye zofethu. Hey, I've been telling them go number one, umfana omncane uyokhala ngaphansi. Habe, habe, oh, habe, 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 oh, habe, habe. Uyokhala ngaphansi, habe, oh, habe, habe. Uyokhala ngaphansi, habe.